emhlabeni wonke kuzo zonke indawo umprofeti uDr. X Xaba. Ngikhona lapha ekhaya lasezulwini enqabeni la uNkulunkulu angibeke khona nangithumele khona ukuthi abantu bathole impilo, abantu baphinde abantu kuvuke nemisamo yabo emakhaya, abantu bathole izibusiso, bayazithola-ke abantu ngoba miningi imindeni ephilayo ekhaya egcekeni, kodwa kufumaniseka ukuthi imindeni ayizwani, iya emsamo, kuthathwa iy'mbuzi, iy'nkomo, kuyiwe emsamo, kodwa inhlambuluko ayikho. Abantu ey'nhliziyweni zabo egcekeni mawubheka ungathi bahlangene, kanti abahlangene ngey'nhliziyo. Manje-ke mina kokwami ukuhlanganisa abantu, njengoba ngilapha emsamo wasezulwini, ngithunyiwe lapha. Inkosi yamaNazaretha, ubaba wami uThingo leNkosazana, ngaqala ukufunda kulo inkosi yamaNazaretha, indaba yothando nokuthethelela. Ziningi izinto engingayichaza ezazenzeka kuleso sikhathi leso ekhaya ebuhleni, mayikhuluma lawo magama inkosi uThingo leNkosazana. Kanjalo futhi nobaba uNyazi lwezulu, njengoba ngisaya nje, ubaba uNyazi uhlale ekhuluma ngentethelelo, kakhulu ukuxolela nentethelelo. Ngayifundiswa kwaShembe, amakhosi akhona obaba ekhala likamoya la ngizalwa khona. Manje-ke nasenqabeni ngiphiwe lokho ukuthi ngithethelele futhi ngiqoqa abantu, njengoba nikhona nonke-ke nani la nonke, sonke la siwumndeni wasezulwini. La singaboni khona ngeselilodwa, uma kukhona ongazwani nomunye umuntu, funa kwenziwe inhlambuluko. Njengoba ngobaba nje nonke njengabantwana bami, funa ukuthi-ke ukuze siphumelele nakwey'kamoya, sithi masicela sicele sihlambulukile, masikhonza sikhonze sihlambulukile. Kufuneka ukuthi senze inhlambuluko. Amakhaya wonke makungaba khona inhlambuluko emakhaya, ngaba khona isibusiso. Nasemabandleni futhi mabengazwani abantu, bakhonza uNkulunkulu, iy'nhliziyo zabo zithandana, zihlambulukile, uNkulunkulu angahlala phakathi kwabantu, kube khona impumelelo. Ngithi-ke yikho okubalulekile kakhulu. Namanje la enqabeni umnyango uvuliwe, bonke abantu, noma ubani, ikhaya lakho leli, noma ubani, umnyango uvulekile ukuthi mhlawumbe awuzange uzwane nomuntu othile, nanyathelana wasuhamba, ikhaya, umnyango uyohlala uvuliwe wasenqabeni. Bonke abantu, ngiwubaba, ngimukela bonke abantu, futhi ngiyathethelela bonke abantu. Ngiyabonga kakhulu-ke isifundo lesi enginika sona ukuthi uNkulunkulu simelwe ukuhlala phansi silungise izinto ey'moshakeleyo nasemndenini, emakhaya, nasemabandleni wonke, ukuze ngomhla wokuphela amathonga, amadlozi asemukele. Kodwa kuyenzeka-ke phela ngcono uhluleke uzamile ukuhlanganisa umndeni, kube khona-ke labo-ke abayophuma eceleni, kodwa icala sewususile kuwena. Nasemabandleni kanjalo, hluleka uzamile ukuhlanganisa amalunga wonke webandla. Njengoba ngimisiwe nje, nabefundisi kumele benze lowo msebenzi wokuhlanganisa abantu emabandleni. Umuntu uma ezocela intethelelo, noma kuthiwa yimuphi umuntu, akekho umuntu one-right yokuvimba umuntu ebandleni, ngoba ibandla likaNkulunkulu ukhona ubaba umprofethi okuyena othunyiwe. Futhi ngibukele wonke umuntu ngiyisango lokuthi abantu ngibakhombe indlela eya ezulwini noma ezweni likamoya lamathonga.
ake sishaye izandla sonke. Bheka nje sihlezi sonke ndidlulise nje bonke abantu khipha umndeni shaye ihlombe. Uyabona-ke nje kumnandi sihlezi kumnandi ushoda nje unemenaythi kuphela. Angaze akasekho noke wahamba wawufuna nje unemenaythi. Sihlale kuze unemenaythi. Siyabonga kakhulu sihleze namhlanje kulesithathu namhlanje. Amen. Kusasa ulesine inkonzo kusasa sobe senkonzweni kusasa enkonzweni kusasa. Siyabonga kakhulu nondodana wami lapha uSibonelo ozoqhawula lapha kubaba. Qhawula lapha kubaba ndodana simshayela ihlombe nomama umama abantwana bami la abakamoya mina likhaya but ikhaya likamoya. Ngiyabonga kakhulu nonke maqhawe endaweni zonke singakhohlwa sinomcimbi mhla ka-18 and 19 omkhulu and 20 inkonzo yamakhandlela. Onke amaqhawe emhlaba wonke azobe ephelela kusuka ngoLwesihlanu kuze kube yisonto. Abaphumela bonke abantu ey'ndaweni zonke inkonzo yokulayita amakhandlela. Bonke abantu uphathe ingubo yokulala kuyobe kufinywa ngendololwane kuhlatshwe iy'nkomo ngalezo nsuku uzobe uzokhanyisela amadlozi wakho ukuthi into zakho zivuleke zona. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu nonke niseza mhla ka-18 and 19 and 20. Inkosi ayibe nani inibusise nonke emakhaya. Ngiyabonga. God bless you. Modimo Anhloni Nofazi shaye ihlombe.